Ayikho mfethu into evimba isikhathi sikaNkuluNkulu. And ke uke wathi mega enhlukwini lento nganga motivate ngayo, ukhuluma ngesikhathi, wathi uNkulunkulu akekho late, uNkulunkulu akekho early, kodwa uNkulunkulu usesikhathini sakhe mfethu. Uyabona uNkulunkulu mfethu, mase kufika isikhathi sikaNkulunkulu akekho ongasivimba empilweni yomuntu. Isufaro akakwazanga ukuvimba isikhathi sikaNkulunkulu uma sesifikile sizokhulula abantwana bakaNkulunkulu bakaIsrael eGibhithe. Nami namhlanje mlaleli ngizosho njalo ebusuku, ngizothi noma amadimoni asekufase kanjani, noma isitha sesikufase kanjani, noma sebekhulumeni empilweni yakho, nometha noma empilweni yakho sebembhe phansi igama lakho, balifaka emgodini balingcwaba, wena uyaphila kodwa igama lakho lingcwatshiwe la lingcwatshwe khona. Kodwa ayikho into engavimba isikhathi sikaNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ethi namhlanje ebusuku uzophumelela, uzophumelela.